Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kusifundo sethu namhlanje sizobheka izisho nezincazelo zazo. Isisho sokuqala ke sizosibheka isisho esithi ukubheca ngobende. Lesi simo ke sokukhuluma sisho ukusukela umuntu uthi wenze into angayenzanga. Isisho sesibili sizosibheka ukubhekwa isambane. Lesi simo ke sokukhuluma sisho ukungaphumeleli. Siyazi ukuthi isambane isilwane esisebenzele emuva ngoba simbumgodi qede singawulali. Isisho sesithathu sizosibheka ukubhoboka kwethumba. Lesi simo ke sokukhuluma sisho ukuvela kwento obala. Isisho sesine sizosibheka ukubeletha izinyawo. Lesi simo ke sokukhuluma sisho ukubaleka. Mangabe sithi uSihle wanele wabona isibhamu wathi nyawo zami ngibelethe, okusho ukuthi uSihle wabaleka emva kokubona isibhamu. Isisho sesihlanu ke sizosibheka esithi ukubhula umlilo. Lesimo ke sokukhuluma sisho ukuvimba ingozi. Isisho sokugcina sizosibheka isisho esithi ukubhodlela emswaneni. Lesi simo ke sokukhuluma sisho ukukhala emva kwendaba. Kusho umuntu uma esekhalela into eseyidlule angasasizi lutho ngokukhala kwakhe. Umbukiso wethu namhlanje sizowushiya khona lapha. Asiphinde sixenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevideo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo, siyavalelisa.